Hey we makhe. We maka Nomusa. Ninjani ntombi? Ngiyaphila basibisi. Hey siyaphila kabawo. Hayi siyaphila mfowethu. Yini namhlanje ngibona uqhilika nje uqhilika awukwazi nokukhuluma ke. Awukwazi ngisho ukukhuluma ke namhlanje ujabuliswa yini? Ngiyajabula makhelwane. Hayi yekho sami kumnandi nje enhlizweni yami. Hey bakithi. Lalela phela ngifonelwa umyeni kaMso. UNomusa umyeni kaNomusa. Yebo. Uthi ke hayibo hayibo hawu cha kodwa ngivele ngabona shuthi sebexabene ngempela ke mase seze fonela wena kuthiwa vele bahlezi bexabana nje kuthiwa noNomusa akazi ngisho nanokukhuluma nawe leya ndoda uvela ihafe nje athi uyisilima wena uyabona selokhu ahlala phesheya nje sebexabeneni. Ngiqhubeke nale ndaba? Cha hawu Masibisi uqhubeka nendaba bengithi kuphela ngithi ke mina kuwena ngifonelwa umyeni kaNomusa. Uthi kumina uNomusa uyabuya phela nje besebenza phesha uyabuya uze ekhaya. Hawu ngivele ngabona ngangishilo ngathi nje vele lento yabo nje umlilo wamaphepha. Kwenziwa into uNomusa athe nomuzi wakhe nekwakhe abuye eze la ekhaya. Kusho ukuthi sebexabene ngempela. Ngivele ngihambe matha. Ha uhambelani manje Masibisi? Phela le ndaba ngisawufuna ukuthi ngixoxe uhamba phambili ke manje ngathi ikhehla umchamo wekhehla elidala ke angisazi mina ngiqhubeke ngenze njani ngixoxela indaba noma ngiyeke. Ngithi ngiyakweseka phela. Ungiseka ini ubheda? Ngixoxeni indaba. Ungiseka ini ngoba uyabheda uyazuza uyabheda manje. Ngikhuluma indaba uhamba phambili wena okhuluma seweyakho uyageceza uyageceza. Ngizoyeka ngazi ngoba uzithanda izindaba. Cha kodwa ungangiyeki ke makhelwane ungangiyeki ngixoxe. Ngoba uyazithanda izindaba. Uzujomela la kunemamba khona moyo ufuna izindaba. Ngikulethela zona ke manje futhi ufuna ukulalela sokuwena uhamba phambili. Cha ukuthi nama ngisakwazi ukulinda. Hey Nkosi. Hey ngaze ngasha. Lalela ke uthi ke ulwamfana wakaZulu uyabuya uNomusa uze ekhaya. Manje ke la ngingena khona mina kule ndaba. Uthi ke ufuna ngilekelele ekutheni ke kwenziwa amalungiselelo ukuthi athi mayibuya nje ekhaya afike nje ha kunendumezulu iye bridal shower intoni lento enye mangabe uzumntwana khona lokho kunye ubaby shower nilokho angithi ubridal shower lokho abashadayo lokho komntwana ozayo ke kuzofika umntwana kwenziwa umuntu okhulelwe uthi ufuna kwenziwe lokho ke silungiselele ke ufuna nami ke ngibe engxenye lo malungiselelo njengomzali. Obani kahle kahle abenzela uNomusa ibaby shower? Umyeni wakhe phela. Ukuthi nathi ke njengabantu befamily ke ufuna ukuthi sihlanganyele nabakubo nami ke ngalana ke ufuna angijabule ngakho ngiyajabula nje. Ujabulela lokho nje? Ngijabulela lokho, ngijabulela lokho impela ikona impela ngikujabulela. Awuboni lutho nje oluphambene kuyona yonke lento wena. Hayibo Hayibo Masibisi. Hayibo. Hayibo. Kuphambeneni chaza yini ephambene umntanami ukuthi wabuya uze ekhaya umyeni wakhe ufuna ukumenzela indumezulu yomcimbi wokumbuyisela ekhaya ukumamukela nokuthi kuze umntwana wabo wokuqala ngqa. Inkinga yini Masibisi nithanda izinto. Into zabelungu nje zona zonke lezi zama bridal shower. Yini nje lo baby shower no bridal shower ngesiZulu? Kwa leyo nto nje mina ukuthi into baby shower ngesiZulu. Yini baby shower? Njengoba yenziwa wonke umuntu bengazi bonke labantu sebabelungu. Ngiyaqala nje ukuyizwa ngakho. Uyabona nje njengoba ningazi nanokuthi yini leyo baby shower ngesiZulu kusho khona nje into yabelungu nithanda kabi uhambe nithatha izinto namathatha kakhulu. Singayithathi phela lento yokuthi ene ngoba na ukuthi nasikwazanga ukwenzela abethu abantwana noma abethu abayini abakwazanga ukusenzela ke lo ma bridal lo baby shower yonke leyo nyaka nyaka bese sithatha abantwana bethu sibathwe sicala bafundile abethu abantwana bayasebenza abethu abantwana bayazazi izinto thina masingazazi izinto asingabathwe sicala ngani yakwethu angithi ke hayi kulungile kulungile nje kodwa nje hayi mina ngibona ingozi yodwa nje ayikho ingozi into engifuna ukuthi siyenze manje ukuhlukana nezingozi asivale nje amehlo sivele sithandaze sithandazele ukuthi nje yonke lento ezokwenzeka umyeni kaNomusa ayihlela ukuthi ihambe kahle. Hayi nangikhuleki nje angikhuleki nje. Hawu ngingakuzwa ke sothi ufuna ukufaka faka siyezwana ngithi. Hayi hayi. Phakamisa lo mcondo wengalo ucimeze uvalele uzozimbumbulu zakho. Baba awu Nkosi. Nkosi mina ubiso. Nkosi ngize kuwe ngiletha ukubonga kwami konke. Yazi yajabula Nkosi inhliziyo yami. Ngijabule ke Nkosi angifuna ungasho. Ngijabule phakathi ekujuleni komphefumulo wami ukuthi umntwana wami inkosi usebuyele ekhaya njengoba ezethwele. Ngiyabonga Nkosi nangalo wamfana wakaZulu owampha yena wabomyeni wakhe abazwanayo naye abathandanayo naye benza izinto ngokubambisana Nkosi bayavumelana kukho konke abafuna ukwenza. Inhliziyo yami Nkosi ithabile kakhulu. Nkosi angifuni lokhu ungakudlulisi kuwe ngiyacela Nkosi ukuthi umthethele lo makatha. Ngoba nami njengomakhelwane wakhe njengodade wabo ngiyamthethelela. Mina ngiyasiqonda isimo sika Makatha. Ngiyaqonda ukuthi uvelaphi. Akazazi lezi zinto zoma baby noma bridal shower. Nkosi ngiyaqonda ukuthi akayena umuntu walesi sikhathi umuntu wakudala. Futhi ke nengqondo yakhe Nkosi akafuni nje ukuthi ayikhuphule ayishintshe ifike lesi sikhathi esiphila kusona. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi nje nawe ukuthola enhlizweni yakho ukuthi umthethelele ngoba mina ngiyamthethelela. Ngiyaqonda Nkosi ukuthi izinto angazazi lezi. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi konke sizokwenza silungiselela Nkosi lomcimbi omkhulu kangaka ozayo Nkosi abe sengijabule enhlizweni nami sengijahile nokuthi ufike. Ngiyacela Nkosi usiphe amandla Nkosi ukuthi siwulungiselele kahle ube impumelelo. Amen. Amen. Amen ke makhelwane. Hayi bengifisa nami ngiyazi ukuthi bengithenge ngikhuleke kodwa nje sengifisa sivumelene kodwa makhelwane ukuthi ngeke ufaka faka ngithi. Kodwa phela umkhuleko akufanele usalulenga ungaphelele ngiyezwa khona okushodayo. Ungakhuleka umkhuleko ozongena umoya ngithi. Vala lawo mehlo ungivalele lo mlomo uphakamisa izandla. Ehhe wesimakade hayibo khuza nakho sengiqhubeka ngamadolo weJesu usungiqhuba ngamadolo ngedwa ke phela manje Jesu kanti awusakhuzi ngani ngempela awukhuze nawe ukhuza abantu bakho hawu yini yona lento leyo baby shower yini yona lonto leyo angiyazi nanokuthi yini ngesiZulu lo baby shower ngisho naneBhayibheli lakho Nkosi alikakaze lisho ndawo lithi asenza ama baby shower angikhumbuli mina kuthiwa uMaria mhla ekhulela uJesu wenzelwa ibaby shower angikhumbuli nangelilodwa ilanga ukunalokho nje wazalelwa esibayeni seyinkomo uJesu nabo befuna ukumupha izipho bamupha esezelwe hayi lento okuphaphela umntwana engakazalwa nanokuzalwa lokhu kubizwa amahura abantu kuthiwa kuzwa amabutho kuzobungwa umuntu ukhulelwa kanti iqala ngabona ukukhulelwa Nkosi yini isidini Nkosi ikhuza nakho ukuphapha engubonayo ayi amen amen hayi kusungabe uvala lo malight wakho ongibuka ngawo phakamisa lezo zandla afa isidini baba hayi Nkosi mina Nkosi ngiyathoba phambi kwakho Nkosi ngithi mina yonke lensambatheke ekhulunywa lo mfazi hayi ngiphathisi nango ayinginusele nangoshukela ayingiphathisi nangamadolo. Ngisikhululekele nje Nkosi ngoba ngiyazi Nkosi ukuthi nawe njengoba waphiwa izipho noma wawusukhona ayikho Nkosi into eyinkinga noma ungamphe engakafiki umntwana. Kulokho kusho ukuthi Nkosi uyabona ukuthi uyeza uzenzele lezo zipho zibe khona afike sezikhona ngibona nje inkinga Nkosi futhi ke abantu Nkosi mabenza izinto abazithandayo ngezimali zabo akufanele thina sibe nomona singene phakathi kwazo lezo zinto bese siloke sibe ofuthi igemfe sikhuluma ukuthi angenziwa lokho akwenziwe lokho ngoba bakwenza ngemali yabo konke kusentandweni yabo. Mina Nkosi ngiyaqonda ukuthi uMakatha unale inkinga yokuthi yena owakhe umntwana akaze azenzelwe lezi zinto akazazi lezi zinto uMakatha ngoba wakhe umntwana wavele wabaneshwa lokuthi wavele wadlala abafana nje Nkosi kwamithiswa yilowa sathi sabheke kwani nomunye wamithisa sathi salalelo nomunye wamithisa kubo bonke labafana omunye uyaphika omunye uyavuma novumile akanayo into okhokha. Ah Nkosi ngithi mxolele Nkosi uMakatha mina ngijabuliswa le ndumezulu Nkosi yalo mcimbi ozayo. Ah Nkosi yami angisajahanga ngiyabona Nkosi sekufika abangani bakamkhwenyane izikhulu osomabhizinisi befika nenkihlinkihli ezipho bezopha umntwana kufika izifundiso sabangani bakaNomsa befika nabo Nkosi bezojabulela bezobungaza ukuza komntwana kuzobe kungezipho Nkosi into ezobe imnandi indumezulu yomcimbi lozayo. Ngithi ke Nkosi ubusisa ungakafiki lo mcimbi. Amen. Amen. Hayi ke makhelwane ke sala nje usuvala nje lo mlomo lo usabusabakaza uphakamisa izandla. Awu Nkosi hayi ke okay ke simakade ngithi kulungile abaqhubeke nabo baby shower babo labo kodwa okumnandi kakhulu Nkosi ukuthi kule baby shower ibaby shower yabo lebazobe benza kuzobe kufike lonke uhlobo lomuntu kuzobe kukhona ngisho nalabo abangamfiseli lutho oluhle uNomusa nendojiyana yakhe le nalolu upetelwayo abazobe beyabathakatha abanye babo bafike begcoba imithi ezandleni babrasha brashe sona ipakaza lesisu lesi kuyabo umuntu kuthiwa ingane isineyinkinga isisu ngathi siyaphuphuma noma isizwele ingane kuthiwa kuneyinkinga ngathi ingane iyagula noma umuntu esebeletha kuthiwa kuneyinkinga nje ezikhona ngenxa ukuthi ukuphapha bahambe bebiza bonke abantu laba bezobafaka lapha ekutheni abazobuka umuntu oyithwele. Nkosi sewaphela lapho ukuthi umuntu mayithwele kuhlonishwe kuzothwe kuze kubuya khululeka nje ngasese kahle. Hawu ye nosimakade kwawukuphapha kuni lokho hayi ngithi let him go abaqhubeke abakwenze Nkosi siyobona egcineni sosho so umakhelwane nje bese sihleka nje so umakhelwane sixhase ngokuhleka sithi sasho ngoba ngazi ukuphapha kwani konke lokho abaqhubeke siyobona abanye bobe beyiphethe imithi beyichela ngisho endlini lapho beyivuvuzele phakathi bayifake nasegcekeni ngoba azi ukuthi ubiza abantu bani ukhulelwe. Ayi ngiyabonga ke Nkosi. Amen. Makatha yini manje ngavele kwangathi ngiyasikwa ile nto oyikhuluma ikhona into enjalo Makatha ukuthi into enjani manje namasibisi Makatha usatha phi zonke into ozikhulumayo kanjani kwavele kwathi ihesweni sami lento oyikhuluma ukuthi umntana wami bazomthinta ngemithi kanjani njani kanjani njani bengukhuluma usaphuma isisu sangaphuma. Hawu, Bengukhuluma konke lokho mina ngiyakhuleka lana. Iyenzeka yini kodwa into enjalo ke kulowo mkhuleko wakho ke? Ngiyavuma kubukhuleka. Iyenzeka kodwa into enjalo? Mina bengakhuleki kuwena. Iya ke lento Masibisi ukuthi Omakatha abantu mangikhuleke labathakathi obaziya bazi abenza izinto ezinjena. Hayi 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 Masibisi. Hlukana nalento ukuthi mangikhuleke bese lokhu ngilalela uhlaziya umkhuleko. Yabona ngoba sesiqedile ukukhuleka Masibisi, into ebisihlanganisile. Ngicela uvele uphume uye kwakho, angikuxoshi ngane yakwethu, kodwa ngifuna ukuyoqhubeka namabhodo. Kulungile, ngiyavuma. Ngicela Ngiyacela senze nje. umkhuleko wokuvimba lesi simo kokhuluma ngaso. Angivimbi isimo. Ngidedele nje, ngidedele impela ngoba uzoze konakale kabi kabi manje. Hamba, Makatha. Uyawazi Manje kungenzeka ukuthi sithathe umntana simfake engozini. Wee. Nalabantu okhuluma ngabo abazo wena abathakathayo. Hey, nangiyeke mina ngesidina kade ngiqale ukukhuluma nawe ungafuni ukungilalela. Hamba hamba, uyawazi umnyango ukuthi ukuphi lapha, ngithi uyazi kuphunywa kanjani. Siphumeleke. Uyoqala amabhodo mina manje. Nkosi. Ake ngihambe ngiyobamba ibhandi. Ngiyazongisiza ukuyobamba ibhandi. Hawu. Nkosi yami.